Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kukalwa ngejaji elicindezela ngummeli wabamangalelo advocate Teffo ecaleni lokubulawa kwayo ngunozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibela khona le video. Mangu uqala usijoinele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kukalwa ngejaji elicindezela ummeli wabasola abane kwelokusoconga kuka Senzo Meyiwa. Leli jaji ukuthi walivele levusa izinhlonzo njalo uma likhuluma no-advocate Teffo ukuthi impela limise ekabi ukuthiwa noma ethi ufuna ukwenza leli jaji livele limchithe kugcine kube ngathi kuzosuka esinamatha kanti abanyoza kwabo njengo-advocate Mshololo kube ukuthi bona angathi isandla sensimbi asikho kanti zonke lezi izimvo zomphakathi bakala ngokuthi engathi makuziwa ku-advocate Teffo ijaji leli livele liqinise isandla abantu babe nokuphawula okwahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Usikhumbuzo kumede uthe kukhona la abazana khona labo ngafunga ukuthi lukhulu abasifihlela lona. Advocate Teffo nayo unochungu ngoba ngisho eqala nje ekhuluma unokubhuqa asakudelela uthi nje esathula inkulumo noma esayisukumela bebe begadlana asakuncofana ngamazwi nejaji. Unjebe la nguthe ngizwe ngezwi nje leka advocate Teffo esethi ungangifuthi phela angiyona inyongo ngabona lapho ukuthi engathi izinto ziyashuba. Ulindane Sithole uthe ulibona emehlweni lejaji ukuthi nalo engathi leyikruka bafethu ke lezi indaba ezidluliswa ngabantu khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ababheke ngamehlo abomvu uqulwa kwalo lelicala bafethu ke ngizofisa mina ukuze ukuphala kweni khona lapha kwe comment section ngalo lo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.